Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kaMakuphasani, i-channel engifree okubalulekile nokufanele esicela ukuthi usubscribe, like, ube member ye-channel. Unganikela mona amandla, unganikela ngeinsiza zokusebenza, unganikela ngemali, it's up to you. You can use the account number mufuna ukunikela. You can also contribute ngemali as a member, no problem. Siyabonga. Inamba yami isenze kuphela ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama, kakhulu kube Monday to Friday because ngama-weekend sometimes I get too busy. Nge-Sunday ngisesontweni kanza kwethu abantu bayomangaza kimi befone even nango-11 ngo-11 ngisayoni sengisesontweni, yabo. So angazi ukuthi becabanga nabantu kulolu hlangothi, kodwa-ke ngiyasonta, ngiyakhonza ngama-Sunday ngisenkonzweni futhi, yabo. Sibheka la udaba oluka-Ghost Hlubi Fans at Ghost Hlubi Fans ukuthi ke sawubona ukuchaza ukuthini upheka emlilweni. So obvious vele uma upheka emlilweni, ngabe uyisitofu, ngabe uyinkuni, upheke phansi, yabo. Upheka ukudla, even though engasacecisa ukuthi ubepheka ukudla kuni noma bephekela abantu beyiphekela yena, but lokho singakusho ngokupheka kuwuphawu oluhle kakhulu. Number 1, uma uphupha la ukudla sikuwuphawu oluhluma ukupheka. Lolu ngasho nje isidingo sokuthi wenzele idalo zakho isithebe noma wenzele idalo zakho umsebenzi wesinto, ngoba sekuyadingeka njengamanje ukuthi ukwenze lokho, yabona. 2, omunye angabheka ngendlela le ukuthi uma uphupha ukudla kuwuphawu oluhluma ukupheka, olungabili uchaza ukuthi empeleni uzobusiswa ngeinsiza ezifanele nezanele zokuyiphilisa. Kungenzeka kukhona uNkulunkulu akulungisele wona azobusisa ngakho okuzokwenza ukuthi ukwazi ukuphila wena, yabona, waneliseke empilweni. Suthi uGenesis 27 verse 4 uthi ke ngilungisele isilovele ngisithandayo, noma ke ngiphekele isilovele ngisithandayo, usilethe kimi ukuba ngidle, umphefumulo wami ukubusise ngingakafi. So 3, omunye angabheka ngendlela le ukuthi uma uphupha ukudla kuwuphawu oluhluma ukupheka lokudla, ngoba lungabe luchaze ukuphathiswa isiphiwo namandla noma usizo olukhulu nolubalulekile oluyolekelela abanye abantu ukuze baphile, noma ke wena ufumbathiswe isiphiwo namandla noma usizo olukhulu nolubalulekile oluyophilisa abanye abantu. Ngenzeka ngabe usizo lokwelapha njengomelaphi wendabuko noma usizo lokwelapha njengodokotela waseNtshonalanga, kodwa kukhomba lamandla lesiphiwo noma lokuba nalosizo olufumbathisiwe noma lamandla wafumbathisiwe noma lesiphiwo sifumbathisiwe wena sokuphilisa abantu, yabo. 4, omunye angabheka indlela ukuthi uma ubhala ukudla kuwuphawu oluhluma ukupheka, olungabuye lichaze ukuthi umuntu ongeke eswele noma umuntu ongasweli njengamanje, noma ngeke uswele empilweni yakho, ngoba umuntu ofumbathiswe amandla noma amathalente noma izinsiza zokuphila nje wena, yabo, empilweni. UJohn 21 ngokaJohn 21 verse 9 kuthe sebephumele emhlabathini babona umlilo wamalahle nezinhlanzi zibekwe kuwo ngesinkwa. Sibonga-ke besibheka la uma uphupha nje upheka ukudla, lokho esingachaza. uNkulunkulu wakulonda indlela yokubusisa iblessed.